Nina benkosi, nina besilo, nina bakamdlokombana kulo lonke likamthaniya la kufika khona lombukiso. Ngicela ukunibingelela futhi kusayimini umfonkeshe. Ethi nginibingelela nje ku December ngisuthi sisu sami siqumbile, sigcwele ingoma emnandi, sigcwele inyama enamanoni. Noma ke kukhona abacula abanye abangakakhiphi sisabalindela abanjengoMdumazi kanye abanjengonto encane nomzukulu abazokhipha nje kulezi insuku ezayo. Kodwa la bese sikutholile ukudla kwabayi kuyasesuthisa, kodwa futhi sakufuna okunye, hayi ukuthi angesakwamukela okunye, kodwa ke ingoma emnandi. Kodwa ke into engifuna sikhulume ngayo ukuthi thina abalandeli nabathandi bomculo, indaba yokuthi ingoma kaMaskandi ingabikho kwi-top 10 lapha Ukhozi Fm. Not ukuthi we are demanding that kufuneke kubuyiselwe ingoma kaMaskandi bekhona, but we will complain or we'll have comments ngalezi ndaba ngesihlale kuthuleke du engathi akwenzeka ngalutho. Phela siyazi ukuthi umaskandi unomlando, nanokuthi unyaka esisuka kuona ade uhlukanise umaskandi. So vele ngeke manje kuthiwa kukhishwe top 10 then kuthiwa thina maskandi asesinasey. Esingakusho nje ukuthi asazi ukuthi yini uhlu abalisebenzisayo lokuthi bakhethe ingoma lapha, kodwa whatever i-strategy abasebenzisayo, mina ngokubuka kwami nje angiboni sisebenza kahle. Ngoba mangithatha ukubukisisa kahle kulezi ingoma ezikhishiwe zo-10, ngicabanga ukuthi ingoma mina engicabanga ukuthi angedwa sibaningi singamazulu. Phela Ukhozi FM ngesiqamba mangasithi abantu abaningi abalalelayo abakhuluma isiZulu ngoba lukhuluma isiZulu. Ngineshow ukuthi sibaningi singamazulu ase KZN asizazi ingoma eziningi la. Yabo nje leyo kuqala khula mhlambe idumile, mina ngiyaxolisa ukuthi mhlambe angikho informed, kodwa angiyazi ngeqala. Uthando lwami, ama-siblings, DJ Mngadi, mhlambe mina obuya ngangena kumanye ama-genre, but I do listen to amanye ama-genre. Ngiyayiqala nje le ngoma ethi uthando lwami Ganama. It's a very good song Ganama, umakhathi no Prince Benza. But le ngoma futhi beyihlangatshezwa i-controversy since baqale ba record ingoma uMonada no makhathi, but ke yaduma still, so ikufanele kuba khona kwi-top 10. Izolo DJ Maporis angiyazi nokwazi ke, oMadumana abantu abaningi kanje angiyazi nokuyazi. Osama hayi ngiyayazi ke le kazi kusibantwini yosama sizwile. Wena Nkosi uyazi Jumbo hayi siyayibona futhi kaJumbo and siyayibongela futhi ibengangena isibani DJ Hlo DJ angiyazi nokwazi ukuthi ngicabanga nje ingoma kaKhuzani mina ethi isibani sami siyovutha njalo emculweni. Angiyazi nje ngeqala adiwele youngstana Kabza the Small DJ Maporis. Hey oMaporis abagcwele yonke oyeba futhi kahle kahle umculo Ukhozi FM khona into efuthi ngabe luyenze kangcono kunalokho, because phela lona liyayazi audience. Yabona nje kule top 10 they are going against us, ithina audience yabo. Kodwa ke adiwela ngiyazi ngijwayele ukuyibona kuma video alo siso DJ Uncle Waffles. Ngiyiboneke ama video akhe hleze ejwayele ukuba nale ngoma. That's where I know it from. And then umuze sentini ke siyazi ke enkaba uBig Zulu, siyayazi leyo ngoma, siyayazi futhi nayo ngokuthi izinzile ngapha kumabhinqa nangapha nje emculweni wesintu. Asibe happy Kabza the Small no DJ uMaporisa lokho evelile, and futhi it's sad ukuthi lokho evelile ingoma angizazi, kodwa futhi Ukhozi ngiyalalela. Kodwa ke futhi ke sizohlala silinde, kodwa mina ke ngonje ngomfonkeshe nje ngeke ngizwe ngokhozi ngomhla ka 31 ngo-23:59 ngodlala ingoma yami engiyithandayo. Futhi mangeyena umzukulu kuyobe kuyinhlanhla, noma ngeyena into encane, noma ngeyena uKhuzani noma igcwama elisha, hayi kube kuyinhlanhla. Kodwa mina ngeke ngene ngalezi, awucabangi impela ngene enyakeni omusha ngoKabza the Small. Yazi lo njikela idlozi. Cela udlule ngo like no share no subscribe.